Kuyintokozo kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi sihlale phansi siqophe le video sikuphendule. Kama kupastor ngithanda niflike. Kuhle kakhulu ukuthi abantu abamfunelayo kube abantu abamember ale channel, abalandeli be channel befole isona nisini yapha ntambama kuphela. Uma ungeyena umlandeli ishaya ngamahloni phela unoyisesi le number. Uma ufonela ke into oyenzayo uyichaza igama wena. Ayikho into engiphatha mina umuntu ekufonela ngokuthi igama engayichazile igama yena. So number ungayisense WhatsApp noma SMS Thobani Maseme Maseme noma Masime 5522 uthi moli baba mfundisi. Ngibubeka umuntu oyi-albino engiphuzisa amanzi. Ngabe kusho ukuthini yabo? So umuntu oyi-albino umuntu nje esikhathini esiningi. Yes, somehow abanye baye bemthathele ngophawu olunga idalo ezingaziveza ngalo uma kunesidalo senhlanhla, kunesidalo esithile esuke sisiveze nge-albino yabo. Kodwa kasiyeke-ke lokho, asenze kanje. Number 1, kuyenzeka uma uphupha umuntu kube uphawu luhluma ekuphuzisa amanzi, usuke lusho ukuthi lukhomba ukwelashwa, lukhomba ukuphulukiswa nokuphiliswa nokuhlengwa uma ugula noma kade ungase ubanjwe ukugula ungazi. So ngesikhathi uphuziswa amanzi kukhomba lokuthi mhlawumbe uyelapheka wena, uyaphiliswa, uyahlengeka ekuguleni okukubambile noma ubhengahle kubamba. 2, ngokwesintu uma uphupha umuntu kuwuphawu luhluma ekuphuzisa amanzi, lusho inhlambuluko nokuthi kungenzeka kudinga inhlambuluko okumele uyenze wena noma yenziwe ekuthintayo wena nezidalwa noma nesidalwa sakho. Yini inhlambuluko? Inhlambuluko ila khona kumele kube nokuxola noxolo nokudala uxolo oluthile. Ingakho ngesizulu kunento ekuthiwa ukuthelelana amanzi noma ukukhumisana umlotha, okukhomba ukuthi uma kunenkulumo esele ebesilungiswa leyo nkulumo noma uma kunodaba oluthile olukhona kufanele bese liyalungiswa, yayibona. 3, uma uphupha ukuthi umuntu uphawu luhluma ekuphuzisa amanzi, lungasho ukuthi isidalwa sakho sisondela kuwe nosizo futhi senza ngcono impilo yakho. Ukuthi ngenzeka kukhona isidalwa sebunhlanhla esisondela kuwe nosizo no futhi esenza ngcono impilo yakho noma esizokwenza ngcono impilo yakho. 4, kwesinye isikhathi kuma uphupha umuntu uphawu luhluma ekuphuzisa amanzi, lungasho isabelo sempilo yaphakade, lungasho ukugcwaliswa ngomoya ongcwele nokusindiswa ngenxa yezinjeli kaNkulunkulu. NgokaJohane 4:13 waphendula uJesu wathi kuye, yilona lo phuza lawa manzi akaye kube ome, kepha lo uyakuphuza amanzi engiyakumnika wona kayisikuma kayisayi ukoma naphakade. Kanti 5, futhi uma uphupha umuntu uphawu usithathe ngoluhla kakhulu mekuphuzisa amanzi, lungakhomba ukubusiswa ngempilo enhle, inhlalakahle egcwele ithemba kanye nokuthula noxolo empilweni yakho. Isaiah 44:3, ngokuba ke ngiyakuthela amanzi phezu kokomileyo nesikhukhula phezu kokushileyo, ngithulula umoya wami phezu kwenzalo yakho nesibusiso sami phezu kwabantwana bakho. 4, uma uphupha futhi umuntu uphawu luhluma ekuphuzisa amanzi, lusho lo muntu omnene ukunika izeluleko nosizo olukhulu futhi olubalulekile oluzokumisa ithemba noma uyakondla ke nje ngezwi likaNkulunkulu lo muntu. NgokaMateyu 10:42 ilona lowo uyakuphuzisa abe munye kulaba abancinyane, ngisho inkeze yodwa yamanzi aqandana nedaba lomfundi
ngiqinisile ngithi kini xa soze alahlekelwa ngumvuzo wakhe. So kuhle uma umuntu ekuphuzisa amanzi kunobunhlanhla, kunesibusiso, kunoshintsho lwempilo oluzayo kuwe. Siyabonga. Bless you. Siwe ni pansi le matuyo, kulega uyo Jesu.